Hello guys. I-drone entsha le sithengile igama layo nani niyalibona i-ShoxEnduro. Sizo-unboxa manje soyikhipha eboxini njengoba nazi nani ukuthi this is new one. So asiqale. Niyibona ke yonke into yakhona isekhona. New one. Sithola controller yakhona le remote controller. Camera yakhona le esiyitholile but ayikho right. Siyibona kodwa ukuhamba kwesikhathi uthi njalo. Bathi dokufaka ifoni lena. Ngena lana. Dokufaka ifoni. Iyona ke i-drone le yakhona. A new drone. Yeah, guys. I-battery yakhona lena. Le drone inama battery al-2 ke sithola sinesipele la phakathi inside. Spare yakhona i-battery. Yes. Ama spare blades lawa khona ifa ma blades amadaya sedamagekile nawo ipeza khona uyakwazi ukureplace iphinde futhi isebenze kahle. Then sithole i-charger yakhona ukucharge ama battery lena njengoba niyibona ukuthi ingena kanjena. Kanje USB cable but ke ayikho kodwa into yokucharge noma kuphi usebenzisa i-charger yakho noma yipi i-charger yefoni ukucharge le battery yakhona. Screwdriver ama screws if ulahle ama screws lawa akuma blades alako phephela bakho usebenzisa lawa ama spare. So sizoyibona ukuthi isebenza kanjani ke guys. Yeah, sengizoyichuma ke manje i-drone yethu guys. Asiqaleni nansi i-drone yakhona nayo i-camera yakhona encane. Ngiyayifaka i-camera la i-drone ngiyayiconnecta nge-cable yakhona. Yes, ngena kanjena. Yeah, isifakekile ke manje nali button lo on i-drone lana ngiyi-on i-drone se-on ya flash ke manje. Sizoqala ke siyindizise sibone ukuthi ihamba kanjani emoyeni. Controller yakhona lena. Yes, asiqale siconnecte ifoni ke sibone khona ukuthi ya connecta kahle yini. Into yakhona. So then khipha ifoni yami le guys. Njoba le nazi i-drone ukuthi amanye controleka ngefoni camera yakhona. Ifoni yami le engisebenzisayo ngifakela la khona ngoba i-app yakhona bese already ngidownloadile. Ngizoya nansi i-app yakhona i-ShoxEnduro. Ngiyabuya sengiqale ngiyiconnecta la kwi-Wi-Fi ngoba le drone connecta Wi-Fi ukuze ukwazi ukuyisebenzisa kahle. Vulele Wi-Fi wami nayo iyavela i-drone. Senzo clicka la. Vele si-connected lapha. Connected sengibuyela back. Ngena kwi-ShoxEnduro. Ngena ku play nansi i-drone iyavela. Njoba nibona ke but the most problem ukuthi isihlangane nayo iyastaka i-camera yakhona mangabe uyindizisa mangabe usuqala uyisusa ayizona. Niyabona guys manje ayisenzile lutho i-camera stuckile. Once inyakazisa i-camera iye-stuck. So yona trouble ke manje enkulu lesibhekene nayo ukuthi spend imali sathenga i-drone but i-drone ayisebenzi. Camera iya-stuck. So nobona nayo iyayinyakazisa but
inyakazi la imile endaweni eyodwa, kodwa akasiyibone ukuthi mangabe siqala siyisusa iyasuka yini. Ngizo-ona i-controller yakhona saphera lapha nje ubona ithi iya-flash light. But isikhathi eside siqale phansi siyi-restart, siqala phansi sicishe i-drone siphinde siyi-on. Okay, right, si-connected manje, but camera ayisebenzi, mile stakile. Sibeke phansi-ke i-drone iyona lena guys, then siseqala sayisusa-ke aspina-ke isimele iye phezulu-ke manje. Yes, yasebenza, no problem. Record upressel buyayiveza ngoba njengamanje stable manje. Ngidone program asiyibona ebona drone. Boys, ayibuyi. Huh? Ayibuyi. Dansa nje yabo. Boys. Ayibo. Angimina.